Ngcono ngisho ukuya-ke kulo mngcwabo namhlanje. Naye sonto elidlule ngahambela amahhala. Futhi ngolo ngishilo. Ngithi kulo esasinaye ebhasini elalisuka oLundi liya kaMaphumulo owathatha uplastic wami omnyama owawunenqina lendlulamithi. Ngithi inkosi izikubusise. Wabe wawazi kahle nje ukuthi akulona elakho lelanqina, akuwona owakho loya plastic. Ngangiwusebenzele kanzima kabi loya plastic. Hawu! Inqina lami lendlu nami lonke ngingakadli ngisho nakancane. Walithatha wahamba nalo umuntu. Uyayazi nje into ofike nayo ebhasini, uyayazi into ekungayona yakho kweyomuntu. Futhi into engiphatha kabuhlungu kakhulu ukuthi ngagibela lela bhasi ngoba ngitshela ukuthi lona linamakholo. Inqina lami lendlu lami ithi lizophepha. Ngayeka ibhasi elalinamabutho, abantu abagibela emabhasi ayenamabutho behla nawo nje amanqina abo, behla nazo zonke izinto zabo ababeyithathile bayipakishela zona. Mina-ke ngaphapha ngiyogibela emakholweni ngithi abantu bayakholwa, kanti hawu abantu bafakile nje ama-uniform ey'nkolo zabo kanti banamanga iy'gebengu bayeba bayeba. Hawu lahamba kanjalo nje inqina lami. Ngidla umango ha. Lela nqina nje ngangithi ngiyodla kuze kufike uKhisimusi indlela elalilikhulu ngalo. Uyazazi kodwa walithatha kule bhasi eyayisuka oLundi yakaMaphumulo eyayidrayiva umshayeli owayefake iy'buko nazi iy'buko lezi ayeze wayifaka ngeplasta la eceleni. Ngithi inkosi ikubusise. Ulidle lelo nqina lami, ulidle likukhuluphalise nomndeni wakho nikhuluphale nonke nibe izicebi ngenqina lami. Awu ngilisebenzele kangaka lo. Ngidla umango manje. Inqina lami indlela elalilikhulu ngayo. Wangibona nje ukuthi hawu koze kushaya uKhisimusi ngidle inyama. Hawu umbabona befaka izembatho uzukholwa ukuthi amakholwa. Kanti odoti amasela. Oh. Hayi. Kodwa inkosi ingibusisele wena. Likukhuluphalise. Ube isicebi, ube nemali, ube nakho konke ngoba kusho ukuthi mina ngiyisilima. Hayi ngoba phela zaziningi iy'ndlulamithi ukuthi umuntu wayengayithathele ngane lakhe enqeni. Hayi. Sengizoya nje nakulowa namhlanje umngcwabo ngoba phela angifuni kube ngazi ukuthi ini yani mhlampe ngikhetha amabala. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.